Siyabshaya phela sengitshwala lehlala. Oh, ushapha. Kodwa yazi. No, khona umuntu esekumotha phili la. Uthe uyeza. Ayike imali ithi tata kuyena. Uthola ukuthenga. Kuzoba kuma imoto la. Imoto after moto. Esiqale sekuthenga. La. Kuleka ba. Kuleka. Hello guys. Hawu, hey. P usufile? I'm here. Yeah. No, hey, webafu. Ungathu. Ophilo wena denkela ngaye uthi uyigay kodwa ke phela ngoba ukutshelela udaba hayi siphila naye nje nomnini. Hayi ngiyambona mne wethu lo. Ngiyambona nje inkonkoni nje. No, boo. I'm not in Concon. I'm just a guy. Ngisho lokho ke awusho ezoro. Ubhuti lo sisi uzophuza nathi. Yeah, no, amphathazeni angaphuza nathi ngoba umuntu vele ukuthenga utshwala. Oh. So nje babuka buka sele 1 beers. Angalanda i48. Ahlala. Thank you. Sondela kubafu lapha Thank you, Tamara. Sekunjalo Bia wenza umlingo yakho Bia. Come on. Yazi into engifisa yenze ukuthi lo esuke ehamba ohlala lapha lo. Sizomthelela thina utshwala simlethe. How guys, what's your problem now? Yine wrongo. Into wrong B ukuthi uhleli la nathi. Into engaba right ukuthi uhamba ohlala lapha wena. Yona into right ukuthi uhlale lapha kude nathi. Waze wanonya. Yeke indlela omuhle ngayo. Hawu awuzweke Zoro. Wakwayibona kodwa indoda enhle. Kodwa nawe Phindo awulaleli man. Usekuthi lo muntu la nokwazi ukwenza lezinto ozenzayo la. Guys, can I have a sip? Akwahla ulinde kancane ngizokuthela nama sefanele nathi siphuza sonke. Yini manje? Sofuna ukuphuza wena kuqala. KK ehlisa umoya nkabi yami ehlisa umoya. B sengiphuze naye isikhathi eside. Yeah, ngifuna ngijoyinane bafu ngoba manje usazokuthenga indodla nezindodla zikatshwala. Kube ngathi sibambe ibhangi. Guys, ngicela ngibonise indawo yokuchama. Hawu. Ubala mne wethu. Sina sewushaya khona la ehlathini ungachama nawe khona la. Hawu. Phela ngumuntu wesifazane. I can't just do that in front of you guys. Okay ke Zoro. Ngena lapha endlini enkulu lapha kune toilet hamba ochama khona. Hayi mawethu. Na B. Usezokuthenga utshwala manje. Uzokuthenga utshwala. Ngiyatshela ukuthi usebiza iUber kwamanje sendlini. Hayi phela mna wethu ukuthi angijwayele ukuhlala Wow. Thank you. Laze la clean itoilet la kwakho. Yazi amanye amadoda awekho clean njengawe. Hlala phansi phela musu usimela singamadoda yini inkinga yakho kanti? Hayi. Wazo. Awona ishaya nisheshise bafowethu. Ungaze qhamukele unkosikazi wami ngingakaqedi ngoba phela akavamisile ukungibona ngivakashela abangani nje. Abaceshe bebese kulezi izinto kanje.
Hawu, unonkosikazi. Phuza lana ungalokhu ngibuza into eziningi. We. Ufuna lobo kuphuma kimi. Lobo kuphuzwa yini? Wow, guys. Nice to meet you. Sorry, just a second. Hello. Sure, how are you? Wow, Jackie. Oh, thank you. Thank you, Jack. I never check on my app. Okay, how much you deposited now? Okay, right. Thank you so much. No problem. I will see you. Right. All right, Jack. Thank you. Ooh, wow. Awu. Hey. Awukhululeke nje B. Yabona ke la isekhaya ukhululeke. Ukhululeke nje. Ufuna uphuze nje ukhululeke ujabule yazi. Angeke nguthelele, angeke ngithelele. Phela nina nitheleli nina. Ngakho ngamaqueen kulelizwe. Anitheleli. No, guys, you know what? Yippee club esingaya kuyona for good vibes and good drinks. Awu noma ngabe yiphi singaya. Mina nje club ekuyiyona engichaza kakhulu. Ngiyambona phela awu phela lo. Awusiphethe inkuzi imalanga lena awu phela. Other than mungu samseliyo. Umnandi lapho. Uhlelekile ukushayela. Phuza B. Okay, right. Othi ngitshela abangani bami ukuthi we going to the moon, ne? Okay. Hello, Bochomza. We going to the moon. We'll be there by in an hour from now. Let's meet up there. Sure. Wephi ngathi soba nenkinga ke ngoba nje ayi mina ipetrol lapha emotweni yangishaya ngibona ukuthi singafika entimoni. Hawu Zoristo, ngizokufakela i-full tank baba. Khululeka. Yeah. So Zoristo, what about this guy? Since bekasho ukuthi unonkosikazi, is his wife not going to have a problem if samba naye kusokuya later? Zaro. Wethu nawe uyangazi nje Zaro. Anginankosikazi. Awala lutho. Mina ngahamba ngize ngibuya kuseni. Singagroove kuze kusi. Hayi. Akakwazi ke baba. That's great. Before we go, can I talk to you inside? Okay, no problem. Zoristo, I'll be back just now. Hey, what the B? Hayi. Oh, KK, can you do me a favor, please? Yeah, B. Ngicela masifika lapha neclubini eThe Moon. Ungawashela amantombazana naye? Kanjani B kade ngitshela noZoro lapho ukuthi nami ngiyafuna umuntu wesifazane. Anginamuntu phela mina engihleka naye. Usungitholile umuntu handsome. There is no need to look around. Uthini B? Can I be your one night stand? I'll give you everything, money, and buy you whatever you like. As long as ngibe happy. Uthini kimi? No, ungacabanga kakhulu. Take it easy. I love you. Yazi into engicabanga uB kuze lento siyenze bemnandi. Kufanele kwenze kabi. Hawu! Ungijwayela kabi wena B. Cathi mina ngathandana nawe wena. Pho ngishayelana. Ubungasho ngani ungafuni? Ngikushayela ukuthi mfanele ubazi abantu ungaveli uqhamuka uza kumina ngofesi. Ungangizeli ngofesi mina ngithandana noma nani noma yini. Ngizokunqubuza mina. Hayi be madoda kanti wenzakalani manje lana? Wenzakalani manje? So, manje uB usiyangishayela lana. Hawu B. Umngani wami nje lana umshaya kanjani ngani wami manje? Zona, noma ngakuthiwa umngani wakho. Uma ngithi ngiyamthanda mina, yini pho engasho akangithande no? Pho sibudinga ukuthi angishaya. Yabona?
Hey bo. Hlinza manje. B yazi B yehlisa ulaka mfethu asambe seyiphuzela kahle. Hayi bo unjani manje B? Ngithola amasimo. Hlinza manje. Sahamba nawe. Hawu nami. Hey wahamba mngani wethu buka phela. Nawu umshayelana. Sorry. Kufuna ngenze njani umuntu engishayela mina uphe ngishayela? Hawu mfethu awusabumqomo ngani mfethu? Umqomo vele nithandana kube mnandi. Wazi ukuthi bese uhamba selapha eklapini. Masifika lapha eklapini sikunkutwa. Jawo sibe mnandi. Lapho yena uyitshela ukuthi cha nina nisabambene. Mina nawe sishone khoneni siyanyenye shaya indlela sebaleka. Mfethu abe sidaka siyodakwa manje. Nawe lolulaka lwakho yini mfethu? Uwake manje somile umlomo mfethu ayi. Nawe zona kube bekubhekane nawe uye ukwenze leyo. Kodwa ke mngani wami ngoba ngiyajabula ukukubona. Cha nginayo iplan mina nginayo. Ukuthi sihambeni sengimama uNtomtomi uyotsheleka imali ezalayo khona. Uyakhuluma ke musho njalo. Uboleke neka petrol ngoba la ubhizi bezofaka petrol. Asambe mama.